Yabona-ke le isithanda ukuba enye indlela. Yabona le video ngifisa nokuthi ubaba uPhakela Mthatha ifike kuyena ayizwe. Yabo bekuse-right kusakhulunywa ngabantu bokufika ukuthi bahleli ngongemvume lapho banganawo amaphepha. Sikhuluma ngale date yomhla ka-30. Yabona-ke baba uPhakela Mthakathi, basukhuluma ngale date le yange-4 November. Wayiqaphelisisa-ke lo date leyo i-date e-sensitive, i-date la khona uma uwena yourself onganalo izwi kusuke kusebenza ugovernment lapho, ngoba wonke umuntu unelungelo lokuvota. Ungatwist abantu umqondo-ke baba, ungatwist umqondo abantu akade bekuthanda nabantu ade bekuvotela. Ungabafiki abantu ade bekusapotha ubatshene ngenye into basuyishintsha. La ngathi kuhamba kufike khona ukuthi into ozoyikhuluma phakathi nabantu uqale ngathi uyayidrafta, uyayifunda, uyayibuka ukuthi mhlampe izoma kanjani kubantu labo osuke uyokhuluma kubona, ngoba abantu once waqala umqondo wakho wabambili, ubatshena lokhu kwange-30, ubatshena ngokwe-4. Lokho sokukhomba ukuthi manje khona la sekulekha khona nakuwena baba. Sokufanele manje nawe uy'buze ukuthi ikhona kuphi okwenzayo, ikhona kuphi ofisa kwenzeke. Futhi ungakusabi ukuphumela obala uma kuwukuthi khona iy'ngqinamba ohlangabezana nazo. Lokho kuyokusiza, kuyokulekelela ukuthi isizwe singakubizi ngamagama. So iyokusiza loo nto le kulekelela ukuthi abantu bengakujikeli noma abantu bengakuphendukeli. Ungabe ukusaba ukuphumela obala njengoba vele ukwazile ukuphumela obala ukuthi le nto yama-foreigner is over now, time is out, abamo. Ungasabi futhi ukusho uma ubona ukuthi khona inkinga ohlangabezana nayo phambili. Yabo njengoba uwumuntu nje kufuze abe uyazi ukuthi manje iziphi iy'ngqinamba onazo. Fanele abantu ba-adressele iy'ngqinamba obhekene nazo, ngoba uma uyoshintsha abantu betshetshe kwenziwe enye into wena basoshintsha, iyokushaya loo nto, iyokulimaza. Ngiyakubonga futhi kakhulu ukukubona kwamanye amavidiyo ulawula abantu ngendlela efanayo. Ngiyakubonga kakhulu ukuthi kwamanye amavidiyo uyakuveza ukuthi le nto ubuyiqala uyazi, ingaphumi-ke esandleni ukuthi kube khona abantu asebefuna ukuyilida ngawe. Ngijabule ngime nje lapho baba uPhakela Mthakathi.